zawona ukuthi kuvulwa nini. Sekuvuliwe ukubhalisa ababhala ngoMay June kuzosheshe kuvalwe nje la ko February. So sithi abantu abaphuthuma. Thina kwi center kuma centers ethu sivula mhla ka 15 January ngoba sifuna ukuphuthumisela kakhulu labo ababhala ngoMay June ukuthi cha bobo abaphushe ngoba into ka May June ngokomthetho ufune ngabe sebevulile labo bantu ngoba kuvele kube uJanuary, February, March, April, May ngokomthetho uqala kahle ukufunda abanye babaqala ngoFebruary kuzoba uMarch, April, May gcina ku 3 months. So ngeke kuphasa into yonyaka wonke uyiphase ngo 3 months iyayivele ibe inkinganyana unonyaka wonke. So ke ingakho sithi sosheshe sivule sezele ukulekelela labo bantu ukuze kungeze kubasi inkinga. Kodwa amandla mayevuma umuntu ekwazi ukukhokha kahle siya advise ukuthi umuntu akabhale nje kahle ngoNovember ukuze soba nesikhathi esiningi revision. Sesithi ke la Richards Bay sinayi center yokubhalela hayi ngoba kubhalelwa kithi ukuthi la okuhlalwa khona kuyabhalelwa cha. Thina umuntu simfunela isikole azobhala kusona around Richards Bay. So ke ukumfunela umuntu isikole per subject kuba u300. Ngeke nginabe kakhulu kodwa lo 300 uyasebenza ngoba sisuke sokufunela lesikole sidrive siye khona senze yonke imininingwane yakhona ukuze umuntu akwazi ukuthi athole isikole. So ke lokho kunye kubalekile ukuthi 300 per subject masokutholela thina. Kodwa futhi uyakwazi ukufika khona la eRichards Bay uhlale nathi bese zikhona imoto la ekhaya bese sihamba sinibeka nihambe nje nicingele noma ngabe iziphi ikole umuntu acela ukubhalisa kumahala ke lapho mawuhamba uyicingela wena uyakwazi ukuyitholela isikole ubhalise ubhala uyofunda. And asikuveza futhi ukuthi uyakwazi nokubhalisa esikoleni sakho owafunda kusona bese ufika kithi uzofunda. So kukuwe ke ama options awu 3 siyakufunela 300 rand per subject noma uza khona la eBay mase kuqaliwe sekubhaliswa uhamba ufuna isikhala noma kuba ukuthi uyesikoleni la wafunda khona ufika ubhalise khona bese uyabuya sikufundisa. So yikho kuphela ukuthi ukubhala la esikhona khona eRichards Bay kumnandi ngokuthi ebesinabo besinabantwana ba more than 160 plus besinabo this year ufundisa noma ubhalise la eBay uthi uqeda ubhala paper 1 phinde uzohlala nathi siphinde sikulekelele over the weekend ngakusasa thola ubhala paper 2 kanti mawubhala esikoleni sakho ugcina usuhamba ke mase ngo-October ugcina usuyobhalela ekhaya uthola ukuthi awusayithola i-revision uma uqeda ukubhala iphepha. Kodwa nje vele sisuke sesukhavela umsebenzi noma ngabe kuphi yonke isiphi iyawasha la ekhaya ngoba sisuke sesushayela umsebenzi. Abantu ke futhi asikulungisa asibhalelani thina asinawo umkhonyovu asinalo futhi iphepha asinawo amaphepha kodwa siyawushaya wona umhlahlo kuphuma njengoba kunjalo. So ke ngake ngaze ngaboshwa nje yazaboshwa ngisho team yami boshela ukuthiwa abangikhiphe mina ukuthi ngikhipha amaphepha cha mina ngikhipha umhlahla nginalo